Madoda ngisathanda kuthola umbiko lapha athi iMamelodi Sundowns. Umbiko lo uyaphuthuma impela kuthiwa iMamelodi Sundowns are set to announce a new coach in a press conference ezobibekiwe ngoLwesibili oluzayo. Lwasayi sonke right now iSundowns ino coach abathathu if I'm not mistaken. InoManqoba Mnqithi, ibe noFohloza, masiba no Steve Komphela, yabo. But they are set to announce a European coach. Yabo bazo announce ucoach wale eEurope ngokuzwa kwami ama-sources. Le indaba lezi sathanda ikhishwa iphepha elidume kakhulu ekuthiwa iTimes Live. Bayachaza la kuthiwa iMamelodi Sundowns are set to announce a new coach in a press conference to be held at the club's Chocol headquarters in midday on Tuesday. The Betway Premiership defending champions will unveil a European coach who will take over the reins from uManqoba Mnqithi. Shuthi indlela uManqoba Mnqithi acoacha khona right now izikhulu zeMamelodi Sundowns ayigculisekile. Yabo sidinga ucoach wase-Europe ozothatha intambo because right now Sundowns isenkingeni ngempela. Njengoba yeke kuClub World Cup nje izobhekana nama-team anzima. So balande ucoach bazo announce ucoach wase-Europe based on leli phephandaba elikhishwe nama. Bathi ku-unclear whether uMnqithi uzoba demoted noma abe removed noma abe assistant coach. Konke ne-technical staff yakhe ku-Steve Komphela, uWendell Robinson, uKennedy Mwene noRomain Folz. Abazi noma bazodemotwa bahlehliswe eceleni noma baxoshwe eklabini noma bazohlala kwiclub yabo. But nje okwamanje izinto zisamile. Sizozwa ngombiko ozo-announce next week bafethu. Yabo le indaba lezi ngempela zashaqisa. Bengalindele kahle kahle ukuthi ngabona uManqoba Mnqithi esheshe ekhishwe kanje because awukaphelisha unyaka. Yabo abantu abaningi bebeyisho lento ukuthi uManqoba Mnqithi ngikaze afike kuDecember, but right now sekuDecember and indlela izinto ezenzanga ngakhona ngenzeka ngempela uManqoba Mnqithi ahambe kuMamelodi Sundowns. Right now ku-Champions League egroupini yabo bana 2 points. They played 2 games bana 2 points. Isquad sabo sibiza kakhulu isquad sabo uthi bangaba na 2 points in 2 games kwi-Champions League. Njoba wathi nje i-bread and butter. Right now number 1 kwi-league balingana ama-points ne-Orlando Pirates. Number 1 nge-goal difference. Yabo lokho akusiyona i-mentality yeMamelodi Sundowns. iMamelodi Sundowns ayimuvi kanje kwi-league ye-PSL. Sazi ngempela kuzokwenzakalani next week bafethu. Ngokubona kwenu ingabe uManqoba Mnqithi uzoxoshwa noma uzobe assistant coach yalo coach uzofika. Ngiyatholakala abafethi ka-YouTube nguVane Sports, ngiyatholakala futhi naka-Facebook nguVane Sports, nakhona futhi ka-Instagram nguVane Sports. Ngiyabonga ngesupport yenu bafethi.